Sanibonani bantabami, inenimashayo. Ngicela uNkulunkulu anikhusele. Nenza umsebenzi omkhulu. Yazi umuntu akakwazi ngisho ukuhamba esitolo ilabantu. Bona labantu babengene kanjani labantu abaningi kangaka asebengaphezu kwenu. Hawu, naze nasebenza. Kodwa ngiyamthanda uNkulunkulu ngoba uthula. Asuse lo yedwa athi hayi vuka emaqandeni niyaphela manje. Niyaphela manje igebengu. Hawu, ngibona omunye bemqaqisa bethi akakhiphe amaglasi ukhiphe inqwaba. Wathi waseNigeria bethi wakuphi wena? Wathi ngwaseNigeria. Usuka le akade esingane ezweni lakubo. Uzobulala izwe la eSouth Africa. Hey. Sukumanime ngeenyawo. Uyabona kube mina angigugile. Ngibulawa ukuthi ngigugile. Ngabe ngihamba yonke indawo ngalezi zami inyawo. Igugile bantabami. Sengigugile kodwa hawu naze nasebenza. Senze umsebenzi omkhulu. Naze nasebenza. Lo mangameli ahambe esibuyisela ngoba naye eyigwayi usibuyisela amagwayi la. Lo mangameli okhohlakele. Uzwile umoya ekhuluma netuli. Uzwile umoya ekhuluma netuli. Uzwe kahle umoya yena. Akaboshwa ngani yena? Kanti yena walokhu wafihla imali phansi kombhede. Akangaboshwa ngani yena? Yindaba yena engaboshwa. Angithi bavele bakhithe bahamba bophuzuma. Badudla imali namagupta. Emsukele engazange adle imali. Le eyabonakala-ke akaboshwa ngani. Awu naze nafa wehulumeni uba amaxoki. Kodwa uyeza uNkulunkulu nelanga belivutha umlilo elizofika eduze kwakho. Kufanele kukhishwe konke lokho okuthiwa ukuthi kuphethe lapha unikeza abantu iy'ncwadi ezingekho emthethweni, unikeza abantu iy'ncwadi ongekho ngoba kufuna imali. Kufanele kukhishwe konke, akukhishwe kwakhona. Kwakudala lapha bese kungena abanye basebenze labo abazoba neqiniso. Wasebenza mkhwanaze kunjenje wena. Wathula wabuka. Ho, kanti ubugebengu bungaka. Waqubuka, wapetulula. Kunjani namhlanje? Bonke omasipala bapetukile babheke phezulu. Amanyala. Abantu abamnyama. Begila imkhuba kwabanye abantu abamnyama. Uyazi ukuthi mina bengilindele ukuthi namabhunada asiqala edlala ngathi ehudula abantu ngemoto kodwa zangaboshwa amabhunu. Bengifuna kuvuke lokho mina. Kuvuke labantu ababehudula bebabulala amabhunu. Kuvuke bona labantu. Kephenywa wona amabhunu lawo. Nawo aphenywe njengokuphenywa labantu bamnyama. Nawo igebengu enkulu lezi elethe ezinye igebengu. Hlala lapha emngceleni befuna imali bengenisa abantu. Babasaphi labantu? Bazobulala iy'ngane zabantu abethu. Aniyiboni le ndaba? Bazobulala iy'ngane babhemisa iy'ngane zabantu abethu. Gcwele manje amaphala la edrobheni angakanani. Khona umngcolo okula edrobheni abafika nakho awusakwazi uwe-street uzohamba kanjani, uzohamba ngaphi. Angikhulumi-ke mina njengasakwazi engaqhubeka ngiwe ngithi bhalakaqa phansi. Ngoba angisakwazi nokuhamba phela kodwa ngiyabuka nje imkhuba. Hawu, ungathi uJehova ngaba nani bantabami. Anikhusele njalo noma sekunjani anikhusele uJehova abe nani. Lilungise lelizwe liqonde lithi nto. Awu. Amadoda alaxazela nje amadoda ahamba okhonza ANC. Lo mangameli okhonza nanibhekile nje. Ilangena wenzani? Ilangena wenzani? Uphi umsebenzi lo mangameli? Mina into engazange ngiyivotele nokuyivotela leyo mina ngahlala ngathandazela uNkulunkulu wami. Ngathi Nkosi ungithatha mangithatha. Angikwazi ukwenza lamasimba nje mina. Ade mina ngambona mina.
ngoba ngikhonza uNkulunkulu ophilayo. Ngiyakhuleka ngahlalela nje ngathulela ney'ngane zami ezingasebenzi ezingenawo umsebenzi ezingawutholi umsebenzi. Ngathandazani bantu abamlindile ngalokufa. Ayikho into engizoyenza. Mina ngihleli nje la endlini, ngihleli kule ndlu nje le engayinikwa le ndlu le engihlala kuyona ngwabona. Khona usimende kwey'ndawo khona i-tiles. Ngoba angisebenzi anginamuntu. Yinto nje ngidlala imali kahulumeni anginika yona ukuthi sidle nale abasincintsha yona abayibuye beyintshontshe beyithathe yona le mali kahulumeni bulala ungadlile yona le mali kahulumeni abasiniki leyo mali bayidla bona bayicezule bayidle bona. Ukhohlakalo nje hhayi bulani nohulumeni lo fanele kashintshe uhulumeni ungene omunye uhulumeni ohlakaniphile ozokwenza ukuthi abantu baphile impilo emnandi. Noma bengenamali baphile nje impilo emnandi. Noma bengenamali baphile kodwa impilo emnandi nje. Hawu usaphila hanana henene yini lo gororo yini lo nanana yini le khuluma kwakho no nokhuluma kwakhona ungakwazi ukuthi ukhuluma boni. Hawu khiphani doti ubuyele endaweni yakubo nawe uyolungisa iy'ndawo zakubo. Khiphani. Inkosi engishiya ngithi uNkulunkulu akabe nani nje. Ngifuna ukubatshela ukuthi noma ngabe banomuthi ongakanani bethi bazobulala amaZulu. Awumbulala umuntu uNkulunkulu engavumanga. Ngeke umbulale ungavumanga. Awubonanga ebholeni lapho ade behambe okwenza umuthi benzela ukuthi ikhathali ilokhuzana, ikhathali i-Chiefs bakole benza umathanda. Bake bawenza umathanda lutho umuthi awulutho uyaphela umuthi. Khona uthe Nkosi iba nami manje ngiyodlala uqedile. Angiki kodlala umuntu ngiyodlala ibhola uzophumelela. Nalana-ke nani othi Nkosi siklina izwe lethu. Sifuna libe njengoba wasinika lona. Kuyoba njalo. Uthi nje Nkosi Jehova akukho okunye ngaphandle kwaNkulunkulu. Mina-ke ngikhonza uNkulunkulu ophilayo angikhonzi uNkulunkulu wabelungu mina oney'nwele obomvu. Ngikhonza uNkulunkulu mina ophilayo. Mina angeke ngikutshele iy'mfihlo zami uNkulunkulu angikhombisa zona. Ngitshele yini yaphela lapho usazoqhubeka futhi khuluma. Ngeke ngiyeke nami ukukhuluma ngokhuluma kuze kulunge nami ngikhuluma ngoba ngiyakhuleka. Sanibonani ma-foreigner, namhlanje ngikhuluma nani bafowethu. Uyongixolela umuntu ongasazi isiZulu ngizocela athole i-interpreter ngoba angeke ngikhulume enye i-language ngoba ngizogcina ngingayikhulumi ngendlela lento engifuna ukuyikhipha ngaphakathi kumina, uyabona. Konke-ke la ukhona uzazi ukuthi uyi-foreigner legally or illegally. Awumamele le video uthi ukuthatha inhliziyo yakho uyithathe uyibeke esayidini lobuntu ulalele kahle. Wenze sure ukuthi umqondo wakho nenhliziyo uyarizina ngaphambi kokuba uphendule kule video before uzothuka le nhlambe enijwayele ukuyithuka omdidi wakho wathi sesikujwayele, yabo. Ngifuna ukwenza isibonelo ngelakho izwe leli ozalwa kulona. Ake ngithi ezweni lakho la ozalwa khona wakhulela khona ukulesimo esikusona la eSouth Africa. Ungakhetha ukuphuma kanjani kule nkinga ekhona? Ngiyafisa ube neqiniso deep down enhlizweni yakho ukhuluma into eyiqiniso ongayenza uma ungase ezweni lakho njengoba uyi-foreigner nje kube nalezi inkinga esinazo la eSouth Africa ethinta ama-illegal foreigner, yabona. Ake ngithi ezweni lakho bekunezimpi ama-apartheid zonke lezo zinto kuliwa nilwanilwela inkululeko, uyabona. Ebese-ke siyafika isikhathi sokuthi niyayithola inkululeko. Uma seniyithola inkululeko nithi niqeda ukuyithola nje inkululeko nisathi niyaqala niya-relax-ke manje ukuthi hayi-ke sekulungile. Ebese kuyaqala ezweni leni ukungena ama-illegal foreigner. Afike azogcwala eceleni kwemigwaqo avula amashophu adayisa ama-fruit ama-veggie yini konke nje ongakusho azogcwala nakuma-pavement. Anikenzi lutho nina lapho nisahlela iy'nto zenu nje ukuthi ngoba nina kahle kahle emqondweni yenu nilindele okukhulu ngezwe lenu esenike nalilwela ukuthi njengoba ade silwa ake sithole manje na ukuthi izwe lethu lithuthuke nathi siyithuthukise.
ebese kuvele kuzogcwala abantu abama-illegal foreigner kuzo zonke lezo ndawo. Umthetho futhi awubavumeli ukuthi bakwenze lokho, kodwa bazokwenza. Kungakuphatha kanjani ukuthi niqeda nje nithola inkululeko ezweni lenu, kungena ama-foreigner ezodayisa ama-drugs, edayisela abantwana benu ukuthi babe yibotho, athengisele iy'ngane zamantombazane ama-drugs zidakwe, beqede bezenze ama-sex worker, baqede bayithathe benze i-human trafficking. Kungakuphatha kanjani lokho? Kungakuphatha kanjani ukuthi ezweni lakho nithi niqeda ukuthola inkululeko kungena ama-illegal foreigner? Uma efikela uma-illegal foreigner afike ezweni lenu azokwenza i-fraud, azokwenza ama-heist, enze ama-robberies ezweni lenu. Kungakuphatha kanjani ukuthi ezweni lakho uthi ufuna umsebenzi e-restaurant noma ehhotela, ufike utshelwe ngemali engekho sezingeni lokukhokhelwa umsebenzi, nemali engekho emalungelweni okunikeza umuntu iholo, ebese kuzoqashwa umuntu othi mina anginankinga, ngifuna noma imalini as long ngisebenza nje, oyi-illegal foreigner. Ebese wena ekugcineni kuthiwe phuma ngomnyango uhambe ngoba ufuna imali eningi, kusale i-foreigner liqhubeke lisebenze eli-illegal. Ungakuphatha kanjani ezweni lakho? Uthi uyakhuluma nje nomuntu umexwayisa ngobungozi bezinto ey'rongi abazenza ezweni lenu, akuthuka athi mdidi wakho, hamba wena uye le kuleli zwe lethu esibuya kulona, uma ubona ukuthi ku-right, thina sizosala la, wena uhambe uye le. Kungakuphatha kanjani lokho? Kungakuphatha kanjani ezweni lakho uthi uyafika nje uyahamba estradini uboshwa yiphoyisa eliyi-foreigner eli-illegal, eselithola amadokhumenti nge-fraud ala ezweni lakho, ebese li-apply lithola umsebenzi, likubophe ezweni lakho, kube kuyilona ekudinga ukuthi liboshwe, lidiphothwe, kodwa lizobopha wena. Kungakuphatha kanjani lokho? Kungakuphatha kanjani ukuthi ezweni lakho kungena ama-illegal foreigner azokhuluma amazwi nje wokuthi bonke abantu abasezweni lakho they are stupid, abafundile, bamavila, out of ukucindezelwa ama-foreigner ngenxa yokuthi afuna iy'mali ey'ncane, ebese egcine kuqashwa wona, ebese abantu ekufanele ngabe bayaqashwa balapha ezweni lakho bengaqashwa. Kungakuphatha kanjani lokho? Kungakuphatha kanjani ukuthi ezweni lakho kufike nje ama-illegal foreigner, wena une-ID yezwe lakho eku-identify-ayo ukuthi ubani wakabani, uhlala kuphi, kufika abantu eningazobazi ukuthi obani bakabani bakuphi. Bonke uma ngabe uhlangana nabo ubabuza ukuthi ubani, nguJohn, bonke uma ubabuza, hawu ubani na wena, nguJohn, bonke oJohn. Uma ubabuza bonke, ubani wena, hhayi nguMamuni. Labo bantu uma ubheka ezweni lakho ungakujabulela ukuthi kunabantu abanamagama awodwa nezibongo ezodwa bonke abafanayo abafika ezweni lakho abangafuni ukuthi nje ba-identify-eke ngqo. Baze ngani labo bantu? Kungakuphatha kanjani ukuthi ezweni lakho usukubone konke lokho engikuchazayo? Ukubulawa kwabantu bakini, bebulawa ama-illegal foreigners, bewabulala ngebhamu engekho emthethweni, bebadayisela ama-drugs, benza ama-human trafficking, yonke inhlobo ye-fraud, uboshwa yiphoyisa eliyi-foreigner elingekho emthethweni, yonke leyo nto leyo. Isiphi isinqumo ongasithatha sokuqala? Angeke yini uthathe isinqumo sokuthi uthi labantu ngeke, besithi siyabamukela kodwa manje sesiyabona ukuthi kahle kahle basenzile mabahambe. Angeke yini kukufikele lokho emqondweni wakho? After ukukufikela, uma uqala ureactor, angeke yini ukuphathe kabi ukuthi kuthiwa xenophobic uma ucomplainela into ongavumelekile ukuthi yenzeke ezweni lakho, nawe osabayo ukuyenza ngoba ubona ukuthi izobulala izwe lakho, kodwa umuntu oyi-illegal foreigner ongavumelekile ukuba kulelo zwe ayenze yena. Nasi-ke isexwayiso sami mafowethu Sila. Uyabona umuntu uma enza into e-peaceful, ekhuluma kahle nawe, emva kokuba eseshilo ukuthi ngidiniwe ukuba khona kwakho la kithi, ngicela uhambe, kufanele nikuqaphele ukuthi okulandela lapha into ezobe ingasalawuleki, nokuchitheka kwegazi kunamathuba amaningi kuleso simo leso. Mhlampe nikuthatha kancane lokho. Siyazi ukuthi abanye benu bozama ukulwa belwe ngoba abantu, kodwa esami isexwayiso sithi, uyabona la ubona khona ukuthi awungenanga ngendlela e-right, awusafuneki khona, phuma uhambe. Nami into ebengingayenza leyo, ngiyoqala kabusha ukuthi ngiye ezweni lami bese ngiyabuya-ke, hhayi ukuthi ngiloko ngithi mdidi wenu hambani nina asiyindawo ini, uyabona? Yexwayani bantu bakithi nonke, ngiyazi ukuthi ngoba nimnyama nabantu bakithi ningakhuluma konke niyixube indaba nithi ini abelungu bayasatshwa ini abelungu, amadokhumenti kodwa bona banawo aqondile, uyabona? After all nje niyazi ukuthi banamadokhumenti aqondile, abavelanga nje baphonseka nje bafika futhi basebenza ama-crime lawa awenzakalayo. Uma benza i-crime izo-identify-eka, njengoba nje kukhona nabakwazi ukuthi bethathe umuntu bembulale bemphonsele iy'ngulube kwabelungu, bayatholakala ba-identify-eka, kuyazi ukuthi usibani bani wakabani, i-ID yakhe ithi, uyabona?
yekani lento eniyenzayo izokwenza ukuthi iSouth Africa ibuyele emuva ekuchithekeni kwegazi and futhi anifuni ukuyimela ngeqiniso lento lena nisho ukuthi cha sirong sangena ngendlela engekho emthethweni asibuyeleni emuva siyoqala kabusha nithi nizolo le video leni uyikhumbula ngiyanexwayisa iqapheleni lento enifuna ukuyenza angeke iphele kahle. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Nangoku send a message to Imash and Mash. Uyasho ukuthi she is so proud ngalokhu lapha kwenda they must continue to fight for South Africa, making sure ukuthi ama-foreigners ayahamba eSouth Africa. Uthi naye uhlulwa nje ukuthi Nkosi Msoti ikhulele, if it wasn't that naye bekade ujoyina iMash because akayithanzi nayo lento lendekala kwe-South Africa yokuthi kugcwale njena abantu boqhamuka kuze kungasabi ne-order eSouth Africa. Uthi yanibeka-ke ugogo ngisho nasemkhulekweni utaqhubeka akhulume nangale ndzaba lena because vele it's something lehlupha kubantu base-South Africa. And the second guy bekakhuluma akhuluma indzaba ama-foreigners ayibhekise inkulumo yakhe kuma-foreigners ukuthi if it was them laba kule situation lesukiyo as South Africans bona bebangenze njani. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.